Izakhamuzi zakule ndawo zithi azilitholanga nethuba lokuthi zihlenge impahla yazo, kanti ilinganiselwa ekhulwini imizi ecekeleke phansi. Kamakhelwane kuhambe yonke into, umuzi wakhe uhambe ngubuka, owami uhambe ngubuka. Ngisele nje anginangisho i-ID, itifiketi lutho, into zokugqoka lutho, ukudla lutho, asinalutho nje. At all asinalutho. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni udelule ukuthi kunabantu abahlala emjondolo eseduze noSebelomfula abenqabile ukusuka kule ndawo njengoba iqhubeka imizamo yokubahlinzeka ngosizo. Unfortunately ke siyathola ukuthi abantu abaningi bakhona abantu abaqhamuka emazweni kakhulukazi lawa eAfrika ngathi lisuthu baningi kakhulu abantu abakhona kulezi zakhiwo ezikhona. Uma sibacela ukuthi sifuna ukubanikeza indawo bayabaleka ke ukuyisimo kusho ukuthi namaphepha kwezinye indawo awekho kahle kodwa la bekufanele sibalengisele indawo siyabalungisela. Umnyango wezokubusa ngokubambisana KwaZulu-Natal usuxwayise izakhamuzi ukuthi ziqikelele ukuthi ziphephile njengoba kubikwa ukuthi imvula ingase iqhubeke nokuna. Njengoba umhlabathi usumanzi already, imvula silindele qhubeka iviki. Kubalulekile ukuthi siqinisekise ukuthi ngasonke isikhathi sisendaweni ephephile futhi siyabakhuthaza abalaleli emakhaya ukuthi bangakhi inhlobo endaweni eziphansi, endaweni eziseduzane nemfula ngoba njengoba umhlaba isimo sezulu siguquguquka, isimo sezulu sishintsha noma yinini, sidala umonakalo noma yinini. Le minyango isisazohlonza ukuthi ungakanani umonakalo owenzekile, kanti kusasa kulindeleke ukuthi umphathiswa wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni avakashele le ndawo.